Hheyi, sanibonani ngibingelela endlela nasezansi wey'ngane zakwethu. Ngicela uma ungaka-like u-like, uma unganankinga ungifolowe. Bafowethu, izolo ngike ngalalela nje i-interview noma nje i-show engingasho ukuthi eka-Robert Marawa, ya. Lapho ebebuza khona enye yama-journalist lapha kule show anokuyenza, ebuza ukuthi, hhayi bo madoda, siyayazi ukuthi uLodge uke wathi vumbu lapha eNotorena, ebonakala eshuthela lo mjida lo oyi-personal trainer nje, bayamazi abaningi lo wentsha emhlophe. Le ndoda yasho-ke le eyi-journalist, ithi ya yena ubonakele umbhemu. Iyadraya-ke ngoba ize uyabuza uRobert lapho ukuthi ngabe impofana zizomemezela uLodge kule viki eliqalayo. Ngoba nje liqalile nje iviki. Hawu, nayo le ndoda lena uyayibona ukuthi kunento eyifihlayo, ifihla induku emqubeni. Iyale, ayifuni ukusho ukuthi kwenzakalani ngoLodge uNyoso madoda, yabo. So ivele yathi le ndoda-ke hhayi akulindwe, akulindwe. Ize iyasho-ke le ndoda ukuthi hhayi iy'mpofana zona ziyaholela, ayinqeni-ke impofana ukuthi yithi ecabanga ukuthi la eMzansi so far ngemali ebeyihola le eLibya uLodge, iy'mpofana zingakhona ukumholela leyo mali leyo noma zingakhona ukumkhokhela leyo mali leyo, yabo. So ngicabanga ukuthi-ke ama-chances ukuthi uLodge simbone la kwiy'mpofana kule viki lithi liphela nje zibe sesimemezele iy'mpofana 50%. Ngoba nayo le team le abathi yakhona le iyamfuna. So sozwa nje uma kuphela iviki leli ukuthi kume kanjani iy'ngane zakwethu ngoba nayo le team le ebathi i-Maghreb iyamfuna, yabo. Ney'mpofana-ke nazo ziyamfuna and kuyiy'mpofana okwabonakala nje qhu lapha ekhaya lethu elikhulu. So nje hhayi, mina ngiyathemba ukuthi uLodge uzosayina lapho kwi-Kaizer Chiefs, uzosayina, ngithemba impela mina. And kule viki leli lizophela sesazi ukuthi uNyoso uya kuphi, yabo. So ngoba le ndoda bayibuzile impela ukuthi hhayi bo, ngabe iy'mpofana noma i-Kaizer Chiefs izomemezela le ndoda ukuthi isayinile. Yadla amazambane kwakungezwakali ukuthi ithini indoda. So thina-ke sithi-ke, woza mfokaNyosi ungasajiki, ungasajiki. Siyazi ukuthi usuthe uqhalaqhala ngokweminyaka, kodwa uyofika u-ede lapho ngoba kuney'ntwana ey'ncane nazo zishoda ngomuntu omdala ozofika ay'hole, u-quick njengawe, okwazi ukukhahlela njengawe, okwazi ukuphasa njengawe. Uphethe yonke into yebhola Nyosi, yabo. Uphethe yonke into yebhola, ungafika ube yisibonelo esihle.